Nginibingelele la sichaza khona amaphupho. Uma kuwukuthi umusha kule channel, ngicela-ke ushaye u-subscribe. Uma ubona ku-TikTok, thatha inamba bese-ke uyasibhalela ku-inbox noma usifollow. Khona obuzile lapha ama-comment ukuthi ukuphupha ngekati ngabe kubika ukuthini? Uma-ke uphupha ubona ikati kuwuphawu olubi olusho ukuthi-ke abantu-ke osebenza nabo noma-ke ophila nabo awukwazi ukubethemba. Okusho ukuthi labo bantu abathembekile kuwena. Mlaleli, ukuze ividiyo izoba yinde ngizoba sengiqhubeka ngibhala-ke namanye amaphupho. Ukuphupha ugqoke izicathulo ezindala, lokho kubika inhlupheko empilweni yakho. Ukuphupha inhlwathi, lokho kuyinhlahla. Ukuphupha ufishi, inhlahla. Ukuphupha umuntu ongasekho eshonile, kubika ukuthi lowo muntu wathwetshula, bekuyima ekuthola ukuphumula. Ukuphupha igolide, inhlahla. Ukuphupha uhleka, ukuvakashelwa abantu abadala abangasekho. Ukuphupha ihhashi, inhlahla leyo. Ukuphupha ugibele itekisi, isifo. Ukuphupha usolwandle, unobizo. Ukuphupha usesikoleni, kunedlozi elikuqeqeshayo, kunento elikufundisa yona futhi-ke lizokunika inhlanhla. Ukuphupha use-university, sekusele kancane uphumelele. Ukuphupha inkosi, uyaphakanyiswa, one day uyoba mkhulu. Ukuphupha udakiwe, uyohluthwa izinkinga zakho. Uyohlulwa yinkinga zakho. Inkomo emnyama ibika idlozi elibi. Inkomo ebomvu idlozi lasekhaya komalume. Ukuphupha ikati bayakugadla ngemithi. Ukuphupha umntwana ezelwe, ukuqala kempilo entsha. Ukuphupha amaphoyisa ekuvikela, amadlozi akini akugadile. Ukuphupha-ke kukhanya unyezi, inyanga noma inyanga kubika inhlahla. Ukuphupha izangoma uzothwasa. Ukuphupha uhlanya kubika inhlanhla. Ukuphupha umlilo, ulaka lwabaphansi. Ukuphupha amawele anobulili bakho, kukhona okubangisayo empilweni. Ukuphupha umzali wakho ekhala kubika usizi nenhlupheko. Ukuphupha-ke ushanela igceke, kunemithi egcekeni engalungile. Ukuphupha inkanyamba, unamandla amakhulu. Ukuphupha uthingo lenkosazane, inhlahla enkulu. Ukuphupha inkosazane yamanzi, inhlahla leyo. Ukuphupha ukhulelwe, imfihlo ekhona ngawe. Ukuphupha umuntu egula, usuke ubhekene nobunzima. Ukuphupha izinyosi izinyoni ezimhlophe, inhlahla. Ukuphupha izimpahla ezintsha, inhlahla. Ukuphupha unogwaja, inhlahla. Ukuphupha utshwali, utshwala kubika ukuthi kumele wenze itiye. Ukuphupha ukhala, injabulo. Ukuphupha uthola umsebenzi, kuzoba njalo. Ukuphupha uwine ilotho, usazohlupheka empilweni yakho. Ukuphupha ufake iwashi, kumele-ke ufake isiphandla. Ukuphupha-ke isixuku sabantu, lungisa umsamo wakho. Ukuphupha uphasile, usuzophumelela. Mlaleli, uma kuwukuthi le video ubuka ku-TikTok, ngicela usifollow, uthathe inamba kwibhawa noma ngi-inbox ucela inamba ukuze-ke uzosibhala njalo lapha ku-WhatsApp wethu ekuseni uma-ke uba nephupho. Mlaleli, la bengizophendula-ke ama-comment onke-ke ababuze lapha kwenye yamavidiyo ku-TikTok, bebuza-ke wonke la maphupho esengiwachazile njengamanje, njengoba bengiwachaza besinqamba ngenzela-ke ukukhava wonke umuntu. Uma kuwukuthi-ke khona la ungazwanga khona kahle noma unombuzo, buza kwi-comment section, ngizobe-ke sengikwenzela nawe ividiyo ngibuye ngizochaza kabanzi ngephupho lakho. Uma kuthi kunephupho ofuna ukuthi nginabe kulona kulawa kade ngiwabala, Engiwathatha kuma-comment, shono la ku-comment section, ngizobe sengibuya ne-video nginabile ngalichaza lonke. Nisale kahle, ningakhohlwa ukusubscribe ku-YouTube channel yethu ithi nje Sichaza Amaphupho.